Nginamukele ikhaya lamaphupho. Uma kumusha kule channel ngicela usubscribe. Uma ubuka ku-TikTok sifolowe ucele inamba ku-inbox. Khona ubuzile ukuthi ukuphupha inkomo emnyama ingabe lokho kusho ukuthini? Ngizoqale ngikhulume nje ngenkomo bese ngiyakuchazela ukuthi emnyama isho ukuthini. Ngaphambi kokuba uqhubeke, ngicela ube nesiqiniseko sokuthi uwushayile usubscribe. Amaphupho ngenkomo. Uma uphupha ukuthi ubona izinkomo noma amankonyane, incazelo iya ngokuthi uyazilawula noma cha. Uma uzibona zisemadlelweni noma uzelusa, kusho ukuthi impumelelo nenhlanhla ekusaseni lakho. Uma zikuhuba, kusho ukuthi izitha zakho zikukhunkula ngomoya omubi. Ukuphupha inkomo zilwa, lokho kusuke kubika umbango osuke ukhona kwabangasekho. Kahle kahle abangasekho kunombango othize abanawo. Manje bengikhuluma ngokuphupha iy'nkomo zilwa. Ungaphindela nakwamanye amavidiyo ubuke ngoba ngiyihlukanisile le nto yey'nkomo ukuze wonke umuntu ezophenduleka obuzile ngoba baningi ababuzile. Lokhu ngithatha kuma-comment ngizophendula. Uma umusha kule channel ngicela ungakhohlwa ukusubscribe ukuze-ke ungaphuthelwa ngokulandelayo. Nisale kahle.